Babulaleni, babulaleni, babulaleni. Badleni, badleni, ongane badleni. Babulaleni, babulaleni, babulaleni. Badleni ongane, badleni ongane. Babulaleni, babulaleni, babulaleni. Babulaleni, babulaleni, babulaleni. Babulaleni, babulaleni. Jombi igazi. Yebo. Uright Jombi igazi. Yebo, ngiright mfana. Yebo. Ngizofuna ngikusize ngani mfana? Bengizocela usizo lana Jombi igazi. Yazi sengiqalile manje. Usizo Akusahambi kahle ngala. Cela ungivuselele Jombi igazi. Intombi yakho noma intombi oyifunayo? Intombi yami Jombi igazi. Kwenzekeni? Eyi. Akuhambi kahle, akuhambi kahle. Angiboni nje mina naye ngiyabona nje si right. Ngakho ngicela ungisize ungiphe umuthi wey'ntombi igazi. Okay mfana, makancane. Hey. Unawe mfana. Lo awufake emanzini abandayo. Amanzi nje wafudumeza kodwa angashisi kakhulu mfana. Yabo. Jombi igazi, ubuza wenzakalani ngempilo yami? Mfana ngahlangana nomuntu la shuthi sasibamba into ethile kodwa ayibalulekile kakhulu. Ngavele nje ngihlanganisa nomuthi onzima, ngishaya ngomuthi onzima. Manje ngihlezi ngiwufuna kodwa awutholakali, ngingangitholi. Jombi igazi, kusazophinde ngibuye. Kambe uthe lana ngenzani? Angumix namanzi ashisayo. Abandayo. Abandayo. Uyafudumeza kodwa angashisi kakhulu. Angashisi kakhulu. Yebo mfana. Jombi igazi. Akwande. Usanike nomsho umnikele mfana. Ngibonga. Ngiyaphinda. Into esathi kukhumbula mfethu. Benjani usuku lakho mfethu? Nolami belimnandi mfethu, ngicabangana nawe. Mfethu, ngicabanga ukuthi ngomhla ka 27 siyikhiphe. Okay, manje. Manje ngicabanga isiphi? Ayiphinde wena wazi ukuthi usezosusa khona so manje. Yazi mina ngicabanga isiphi? Ngicabanga ukuthi siye mall. Manje uthandani manje? Hayibo mina nje yodwa into engithandile nje ngeke Ngiyangiqhenye kalokho. Ngicela sihlangane. Nango-10 sike singahamba. Okay, hayi Ngizobona kusasa. Yazi alikhulu into ongamnantombi. Hey. Mfethu nami lento ngihlezi ngicabanga mfethu sekuyithina kuphela mfethu uzothi mfethu labajita uma besikhakha manje. Yazini mina ngineplan mina. Izana. Uzongiqoma aphiwe ukuthi nangi asibheje manje. Ngiyamshela aphiwe. Kusasa lokhu sangiyamshela aphiwe uzobona. Sasa ngikhuluma into yanamhlanje mina. Manje Yebo. yibo soba sobathola. Mfethu bahlezi be around. Yazini mhlawumbe sobabheka mina ngifuna intombi ngikhathi ungamnantombi mhlawumbe sobabheka. You drive me loco, shawty. It's time we take a photo, shawty. Sengidlulwe nentombazane. Eyoba endleleni. Hey, hlezi nilo nje. Ayanda, awumazini. Nini futhi? Izolo. Lo ungijwayela kabi. Akafuni ukukhokha imali yami cabanga. Phinde. Ngizomshaya and ngizomshaya futhi ngempela ngizomshaya. Ngizasho ukuthi loya akangazi akangasho nakangazi. Izolo ngingabona isitshela. Nazi le ngane mfethu. Uma ngiyasaba manje. Sisi wami, ngiyaphila kodwa bafethu. Ngiyacela wena sisi wami kancane. Awu. Athi kushiyeke mina. Ungilinde njalo. Uyaphila sisi wami. Uba igama into zentanga kodwa. Hayi, igama lami ngu-Aphiwe. Aphiwe, awuthi uyalo ukhuluma naye sisi wami. Sisi wami, wazi wamuhle. Kwentokazi enhle kangaka. Sikitshele amagama amnandi kangaka ukuthi inhle. Hayi, hayi. Angijwayele ngoba ngijwayele ukuthi nje ngithi ukubaleka. Bafo, sisi wami uyamchaza. Sisi wami uyangichaza. And ukungichazeni kwami ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda sisi wami, angifuni ukusho ngisho njalo ukuthi ngiyakuthanda. Kahle kahle mfethu into enhliziyweni yakhe mfethu i-serious kakhulu mfethu. Hayi ke sesizobona phambili. Uma usho kanjalo kodwa uma ukuthi umuntu othembakele. Hayi mfethu uthembakele. Sisi wami ngicela ukubuza lo mbuzo. Uyangifaka noma uyangikhipha? Ngiyakufaka. Awu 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 awu. Sisi wami, ngicela ungiprovele. Ngicela ungiphile. Awe ma. Iyi nalo lo suku. Photo, shawty. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai, Sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi Usabanga lelo peni nje. Indaba yepeni ngcono ukuthi mangishumi. Lela peni lakudala manje kanjena. ipeni Hayi unamanga baba. unamagqubu. Yo. Yazi ukuthi unamanga. Yazi ukuthi unamanga mina. Kanti yini uzani? Wamuke engafuni ukunginika. Sengibhonyile ufuna ngithini? We. Awusikwazi kanjalo-ke wena. Awusikwazi kanjalo. Hey. Aze use ufike wangena sigileke. Osinenzalo. Lokho phela naso simnqinile. Ah. Sanibonani. Cela wena sisi wami. Uba Cela wena. Right. Chita wami ngishaya ngawo. Ngishaya kanjani manje? Mase asiyakuthanda. Bese sikhulumele phela nawe nengane. Ngiyakhuluma nawe uyakhuluma. Sikhulume kanjani? Igwala. Sekukhona namagwala into ethini ke leyo ingane. Listen, vele uhambe. Ayi, ngiyakubona mfethu. Ayi. Lima futhi isogxabana ungalungi limakethe. Hayi. Ngibeza sikuyeke ngamchaza ngiyazi ukuthi uma ngibuka ngichaza ngithanda angibethu ukuthi Ngithini kani futhi kuba mina nje lalela wena uthini ngizobhala iphepha kuba khona i-answer. I-answer hayi ngeke futhi ngeke ngikwazi ukuphendula noma Angifike sebenzisa isilima lesi ayisona. Hayi bo. Hayi ngisazolala ngicabange lento ngeke ngikwazi ukuphendula mama. Futhi ngiyabonga ukuthi usale kahle. You got an man. Ngibuyele kuwe. Ngibuyele kuwe. I need a life right now. I'm like a blind knife right now. I need a cool life right now. Ngibonele ngane. I need a best wife right now. Ama-love back. Pamela ngoba sengipamela kanje ngikule ngane. Bekunjani esikoleni namhlanje? Bekumnandi kodwa bengikhona kancane. Bekwenzeke nje uze kubona. Lokuthi kodwa mfethu hayi ngithi wena nje uloku udlala udlala. Hey, hayi usisi. Wena yakho. Hayi bo girl awukwazi. Besikoleni namhlanje. Mina bengikubhulile. Ngizizwa ngingedwa. Sengibona. Unjani mfethu? Mfethu awusathola kanje indaba. Ngihlale ekhaya nje funa ufuna indawo. Awusizi vele kumina. Lezi ngizokwenzani? Hawu. Mfethu buka phela yazi ukuthi ngifike lana mfethu ngizoxolisa mfethu. Yazi ngiyalibona iphutha lami. Suyalibona manje. Hawu ngiyalibona. Kade yangifika kuwena ufuna ungibhampela lana manje sekuwena uza kumina. Eish, ngiyaxolisa mfethu ngayo yonke le nto. Buka phela mfethu. I need a life right now. I'm like a blind. Wena wonke uxoxa mina. Mina mfethu ngiyaxolisa. Hayi mfethu kwasuke kwenzeka iphutha ngazi nami ngazi nami. Ngafika mina kuwena. No, ngiyaxolisa. Ngiyakhumbula sonke isikhathi. Ngiyazi ngiyangixolela. Yazi ngiyazi. Buka mfethu. Yazi kwezinye into amade esengidakelwayo. Zenzani macala wami? Yamada mfethu. Ziyangithesta le ntwana yazi zishiringa nasekhaya. Hayi bo ntwana. Yamada bolanga nasekhaya le. Uba lo la la. Hayi kanjani mfethu? Ziyangihlonipha ezinye intwana yona iyafika izongithesta yona. Ayathi shayise ekhanda ntambama khona amathuluzi lapho umfasi wathatha samsekuthona. Manje ntwana yabo masiqeda kwenza le nto le. Yabo masiqeda ntwana yami kudala lesi. Sahamba sahamba. Bafethu. Umango lo nawu. Bafethu kodwa usasehlaza kodwa kushaya ingqondo. Manje sakabani imali sakabani No rocks. No rocks. Bafethu. Nayi no rocks. Sure. Shine ingqondo. Ngifuna ubone how I let it get though.